Nanso owashaye yona baba. Wona nje Ushaye yona. ingakho nje uyifaka ekhikini. Ungumushe. Yesiqeda isivini. Yikho nje sesiphameni. Injina. Futhi ngendlela lempungushe e-influential ngabona. Uma ngathi udukele lapha. Ukhona ukukhula. Ufuna lempungushe uthi. Kodwa ngithangisho ukuthi incane nje yesiqithi. Madoda. Every couple of them also have weak cancellation. Well, why in Netherlands? What divorce about because of this? My brother, once I'm imishado wenu, lokukala, kade phansi kumanage le phungu. Ukuthi emshadweni wakho uzoyimanage kanjani le phungu? Because once wayiyeka le phungu, uzosichitha isibili. Kubonke igame kakhulu. Iyayidla quality time. Awungenye njalo. Ifana ngabe ngihleli nomabe ngispend isikhathi esiphathu. Nobody will have the promotion. Nobody will say that. You have this promotion. And the man will cover the most. Always need this promotion in jogging trust. When you must have called the promotion, there's one other one that put the promotion. I have put on the pants. We are not going to give what you are. That's what dressing table. It's a card. It's a football. Timila. It's a promotion. Yam kinin de linda. What are you doing, sir? For what you have, brother? Manage. What the rest will listen to Tilani? What brand promotion? Oh my God. That's John chapter number 1 verse 2. I'm not about saying I'm a marriage counselor and for I'm a marriage officers. When I took over the police, I didn't tell you. It was Lando, Dr LM Mavuso. What do we do? When you connect Ale, over the cell phone, yeah. Ungathi ngobumnandi behoneymoon. Uthi hayi cellphone nje. Mayithatha uyibuke bawuthanda. Ngoba ukuthi bayiqhubeka lama stages. Beware of them promotion. Okokuphela ke bazalwane. Funda ke mfowethu phethe. Lomzali usibanaye lapha eMondlo lomzalwane. Ikhaladi la ngakithi. Anjiyawa ngithama khala. Funda ke mfowethu. Verse 2. Sithandwa. Manje ke kunaleli gama lisho izwakala bonke abantu esontweni. Sithandwa. Oma. Kunakho konke. Manje. Awusho kumuntu ukuthi sithandwa ngingathandana. Wena ungaqhamuka nawe umbizo wosithando. Ngale kubuthi kahle. Ngoba usithando umuntu. Hallelujah. Okhuluma amazwi othando kuwe. Bese uyawamukela. Bese niyabizana ngobani? Usithando. Kulelo sithando wake la. Manje ngisakuthi mina ngisiyokusuku ngamthethelo seduze kwami. Check ukuthi uyise maye isithando ukuthi sithando. Kodwa bayena. Manje ngifuna ukusho lento sengihlala phansi. Uthi angeshelela uJesu sengihlala phansi. No, uthi angeshelela la ikhona.
uyavunywa. Empeleni ngesikhathi uvuma uthando lwakhe, ubecome isithandwa kuye. Awuvele ube isithandwa ungavumelana naye. Unafowethu sithandwa. yes. Kunakho konke. Kunakho konke. Hayi noma bani. Sikusho usithandwa. Kubeka. Ngikufisela ukuba ube nenhlanhla. Ngikufisela ube nenhlanhla Nokuphila. nokuphila. Njengokuba umphefumulo. Manje ufiselwa bani la? Uyayifuna inhlanhla. Uyafuna ukuphila. Be a lover of Jesus. And it's not the way we call it, unless we come as a standard as a sweet. Who was already listening down and listen to people. Who was on the side of the house? What the chance to get a moment and the Muslim cities? What the poor man of the Israel? This is what the pendants stand to sing. Hallelujah. Hallelujah. Sithandwa kunakho konke ngifisela ukuba ube nenhlanhla. Thandwa liyafisela namhlanje. Sisemshadweni womfowethu uMathis. Nathi izulu ledlulisa isandla. Naku Jesu ebela uthando kuwe. Kodwa namhlanje ukulenziwa isigcobo empilweni yakho uthathiswe. Hallelujah. Uyihlanganise noJesu. Tubuyele ekhaya usithanda. Uthi mase kuhlanyele ukuthi webathandwa yekihlanga. Uthi nami sengikhona la. Uthi bawuhlabela ukuthi ngiyathandwa ngubaba. Usho ngoba usuthandile. Cha. Hallelujah. Uthi bawuthanda uJesu, wena uyisithando somphefumulo wakho. Usho ngoba wayihlanganisa nothando lwakho. Sithanda. Benza mfowethu sami. Kunakho konke ngikufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila. Njengokuba umphefumulo wakho unenhlanhla. Nenhlanhla umphefumulo ohlangene noJesu. Neshwa umphefumulo ongahlangene noJesu. Ufuna ukusho lo mshado. Asizele uzomshumayeza. Kodwa siyaphoqeka. Ngenxa yenqola esidriver. Uthi sikutshela ukuthi ukhona uJesu. Engathanda uMazulwini. Azabhayibhela uJohn, akaphele uthando lokhala asinike lona uma sibizwa ukuthi singabantwana. Hallelujah. Usukumala uzosithandazela inhlobo yenkosi. Hallelujah. Sanathumile uJesu emazulwini, uphelile emshadweni. Unikhona abantu abathandana ukuze wena uthandane noJesu. Lalela ulwazi ulunambitha uthando. Nanti uthando lwaNkulunkulu elithi izwi laNkulunkulu lutheliwe enhliziyweni lathanda nguwe. Hallelujah. Futhi mayisasithanda lithi iBhayibheli wehlisa uJesu athi mayisabhala uJohn. Hallelujah. Athi ngoba wathandiswa nangaka. Sithanda. Khona izinto ezinhlanga ezolethwa into eyodwa. Hlanganise nesithando sasezulwini. Khona ukuphila okufana lento eyodwa. Ngoba uyihlanganisa nokuthi hallelujah. Nomthala wethu. Shaka manje. Siya. Hallelujah. Lord, tomorrow, let me uthula. Afila uwe. Esebu Jehova
Nathi bawufuna ukulunga afele kuwe esathi uJehova emthingeni. Nathi bawufuna ukuhlala naye afele kuwe esathi uJehova shama. We are praying. Koshata Kabosaya. I was not on the first song. The second doesn't. Oh, hallelujah. Athi ndoda yaseKhalvari. Athi ndoda eyalinyazwa. Athi ndoda egcwele uthando. Koshata Kabosaya. Oh, hallelujah. Ufuna ukuthandaza nomuntu nomhlaba. Othi ngidinga lolu thando. Wazohlala noJesu kudubuka izinto. Wazohlala noJesu izinto ziyashintsha. Wazohlala noJesu, oh hallelujah. Wazohlala noJesu, glory to the Son of God. Kwathi isibusiso phakampilo yakho. Wazohlala naye. Sizothandaza egameni likaJesu. Oshaka kabosaya. Thank you, Holy Spirit. Funa umuntu namhlanje othi ngidinga lolu thando. Ngidinga noJesu. Oh, hallelujah. Thank you, Son. Sakho. Ngizothandaza nawo. Thank you, Holy Spirit.